kabi, angizwe ngifisa ukuthi siyilungise lento yethu njengokuyithoba, njengoba sasinobudlelwane obuthile umuntu wami. Yabo, singasephinde siyenzeke ilunge lento yethu mama. Yabo baby, angazi noma uyangizwa yini kahle, ngiyimisele ngokuthi nje siyenze le nto. Hayi mina Nandi mfethu sengi-move on mfethu. Angizwa. Move on. Yazi ngike ngayizwa kancane leyo nto, kasho ukuthi akuqondaniseki lana. Lalela wena, ngikwazi une-quality naleyo nto le, akukwazi ukuthi ungafike esijele kangaka bese uzongitshela leyo nto manje ufonelele ngokwami. Akekho ongakwazi lokho. Yabo? Manje nje ngeke uzongithusa ngaleya ngane. Leya ngane ngayibhanqa ngawu-10, mhlawumbe ngasho kuthiwa ngiyayiqhathanisa nayo, yabo. Manje nje into yethu yayivele yabo iqondile, angisiboni isidingo sokuthi siphazamiswe yiyona mina. Hayi-ke ngizobona kanjani ukuthi uyayisola ngale nto yenza? Ngizozama ngayo yonke indlela. Nanamhlanje ungahamba uyolala ekhaya, anginankinga. Phela useshesha kangaka. Hawu, uwena nje. Hayi, wawuphuthuma nje manje. Hawu, uyazi nje kanjani. Baby yini kwenzenjani na wasushintsha kangaka? Mina nawe, we used to flow like a river to the sea. We would agree in everything. Hey bafethu, angikho right. Yazi ingane ngithandana nayo. Ngilokhu ngiyifonela, ekugcineni agcine yona ingifoneli bafethu. Awungifonela yakhe sicela sihlangane. Hey bafethu, masihlangana-ke nale ngane, ingane ingishaya ngepani. Bafethu kunzima yabo. Kodwa naye bafo bakutshela ngalengane, ayayayayaya. Buka manje sikuphatha kanjani. Aninakho konke pho. Bafethu ayihleki into enjena bafethu. Kodwa ke kubuye kulunge. Hayi sithemba kanjalo bafethu. Amanye mfethu ejabulisa ukhale phambi kwaleya ngane. Hayi angikhalanga, ngizama ukuyibamba bafethu. Awubonakali kodwa mfethu. Hayi phela uma uyindoda funeka uqine. Ungavele ukhiphe konke nje. Nhliziyo yami yaluxola, amehlo wami ayalukhipha inyembezi, ngiphoxwe nguthando. Bonke labantu bathembele kuwe, ubathembisile konke kuzolunga. Sungangiyeki nami, ngibambe ngesandla, ngifuna lothando. Wethando, ngabe ukhona na? Wethando, ungihlukumezile, ungijijile ingqondo. Thando, Hayi bo. Ngabe ngibonisa yini uYanda phela lo sifuna ngalo. Akwazi, akwazi. Yini le Ufuna wena? Hayi bo. Sorry sisami, ngoba ungaboni ukuthi kwenzakalani la noma mina ungabonakala, understand? Lalela. Themba ungilimazile, bengifuna uthando mina. Kodwa nje niyeke nje le. Sorry, phola mntwana, phola, phola, phola mntwana. Ngiyeke nami, ngibambe ngesandla, ngifuna lothando. Sungangiyeki nami, ngibambe ngesandla, ngifuna lothando. Sisi wami, lalela ke mama, ngoba ngathi khona nje kumele ngikwazise okukodwa. Umuntu wami. Kanjani? Yenda siyathola. Yazi, siya-understand ukuthi imini isilima noma ithini yini. Mama, lalela yilo leli lasema-suburbsini mama. Amukuthi qoba la ungibangqa nalezi zinto. Nalezi zinto, nalezi ngane lezi zalentondolo kahle kancane. Uyakuyizela la. Uzogcina ngawo. Lalela mama, ozangishaya ngomoya babes. Wena after everything engikwenzele yona, wena usuzongenza kanje. Kanjani? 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 Hambe mina noma. Hayi bo, ngiqeda kushona noGosi manje wena futhi. Hayi ngiyakubonga shame naye lelo phone lakho, ngiyakubonga. Ncamile. Bambeni, bambeni, bambeni uzohlanya. Ubhanqela le ngane. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ubhanqela lezi ngane, nalezi ngane. Ngiyakubonisa nabantu, yazini. Akusale la, sala no. Angithi ngiyathola isikade ngifuna. Indaba ukhalelani? Uyanda sisami uyanda. Wenzeni phela ngiphatha ngathi. Bengilapha ezansi. Yabo, bengilapha phezulu. Benzani yena? Ngiyahamba nje ngiyayihambela nomngane wami. Ngiyabona uhleli nelo bone, bebehlezi bekhuluma ngalo. Bani lelo phone lelo? Ngifuna azi igama lakhe, uxoxela isigaxa. Ngifuna azi igama lakhe. Liyafika la endaweni. Ishuthi-ke phela. Yo. Hayi ngiphoxe serious shame yonke ngiphoxe serious. Ujola naye noma mhlambe umngane wayo noma? Angazi kodwa mina ngisola ukuthi i-ex. I-ex noma kanjani phela. Manje ukhulumile nawe noma akazange akhulume nawe? Lutho nje, lutho. Akhulumanga lutho, bengazi lutho. Mina ngazi ukuthi uyanda kajoli. Hawu sengiyabona Intombazane yona isho ngokuthi Ngibuza intombazane. Intombazane yanginezigaxa isizongishaya mina, isizongishaya. Ngoba ngihleli nomuntu wakhe kanjani ngoba ngijola noYanda kanjani? Kumele ngiyazi-ke leyo ntombazane le ayizofika nje la endaweni ifike igwajise abantu bala endaweni. Kumele ngiyazi nosemthetho out. Kodwa serious mina isikhanda iqondile amantombazane ngoba ayikho le nto le. Ngizodinga i-backup kanjani? Ngeke ngazi shaya intombazane ngephi ngathi uthe. Khulula sisi wami ngizohlezi ngikhona. Bhekani manje ngiphazamisela nje ngithi ngithokoze. Kumele ngiphinde ngiyolanda enye ithishu futhi. Kodwa uzoba right njalo. Ngiyabonga sisi wami ngokuba khona kwakho. Suke-ke la, ngithanda uma usuhleli la uzoba depressed bese wenza izinto engafanele. Uyangeke-ke Thomi, lo mnyama kanje. Phela buka ne-wifi slow phela enza Buka Thomi, oh angeke Thomi. Awakho ama-ice lakini idinga nje isasho sama-ice nje awadinga. Mama Wandiala, what bomi bobako. You don't have to listen to the naysayers. Just listen to your heart, boy. Hayi bafethu, sengikhohlwe ukukutshela mfethu ukuthi sibuyile nesilingo somali. Sibuyile sibuyile sicabanga nje. Sibuye sasigqamthisha. Ngiyakutshela wena. Sifike sangifonela mfethu. Ngathi uma ngithi awunandi, hayi ngiyibambe phela kade ngamgcina bo. Ngifuna ukuzwa ukuthi hawu. Right ex yami kodwa. Kodwa asikho lapho. Ithe ethi uma ifika mfethu, ngangitshela ukuthi ngicela sihlangane. Hayi, aphuma-ke nami. Wena waphuma nawe uhlangana nentombazane eyisilingo kanje. Mfethu bengizothi kade ngayigcina bengifuna ngiyibone ukuthi hayi isagrand. Kodwa-ke ke sathi masikhuluma mfethu ngitshela ukuthi ifuna sibuyelane. Ye, leyo ntombazane le kuthiwa ibambe ishisa ngala phezulu cabanga. Phela mfethu vele angivumanga phela mina ukuthi hayi siyabuyelana manje. Ngine-cherry yami mina mfethu. Ngala khona iyele, ngala khona ne-cherry kuthiwa u-Amanda. Kahle kahle intombi yakhe ihamba ishisa. Mfethu ubumnandi webaba. Eyi, uma sefikile ngivele vale blind. Kodwa nawe bafethu. Eyi unandi mfethu, eyi ngaze kuthiwa ngishaye ngiphente ebusweni. Hey. Njalo uma kukhona yena vele hlezi uqhaqhazela ingakho umama wakushaya ngiphente ebusweni. Mfethu, no-Amanda mfethu, mina kumele ngithatha kancane. Yabo izona mfethu, bengimemeza kabi kabi ngathi ukuthi ngiyahlanya manje mfethu. Lezi ntombi zakho mfethu, mina sengidumile endabeni zakho, ilanga sishona, sengishaya isikhathi, sengiyahamba. Alright. Father.